evangeli ngokaMateyu isahluko 6 verse 33 no 34 kuyizwi leli esijwayele kakhulu. Abaningi bethu bayalazi, mhlambe no Sunday school uyalazi, ongalazi ngiyafisa ukuthi alazi namhlanje. Matthew chapter 6 verse 33 no 34. Kodwa ke singakafundi elasivala amehlo. uSemakhosi wakhuluma ngezwi lakhe kuJeremiah isahluko 18. Wathi uJeremiah makehlele endlini yombumbi, kukhona la ayomtshengisa khona. Wafika kumbumbi, wambona esakha isitsha sakhe ngobumba, kodwa asibanga ilento ayifisa ukuthi sibe yiyo. Wasibhidliza wasiqala phansi, ukuze ekugcineni sibe ilento ayifuna umbumbi ukuthi sibe yona. Uthena ke Nkosi Jesu, ubungenze njalo yini kithi thina abantu bakho, ukuthi Nkosi uma ubona ukuthi asikakabi lento ofuthanda ukuthi sibe yona, uyabhidliza Nkosi kube buhlungu empilweni zethu, kube ngathi Nkosi uyahliphiza, kanti Nkosi uqala phansi kulungisa okungokwakho esandleni sakho. Sizile ke uNkulunkulu otho ingcwele endlini yakho, wena ungumbumbi siwubumba esandleni sakho. Siyacela ke uNkulunkulu otho namandla ukuthi ngezwi lakho usenze Nkosi ukuthi sibe yilesi sitsha Nkosi ofuna ukuthi sibe yiso, isitsha esithandekayo kuwe uNkulunkulu otho namandla. Uthena endlini enkulu kunezitsha ezahlukahlukene, akuzona nje zodwa izitsha ezesiliva nezegolide, uthena kodwa kukhona nezebumba. Wathi kukhona ezihloniphekayo nezitsha ezingahloniphekiyo. Sisizeke Nkosi uma siyilezi zitsha ezingahloniphekiyo, siqale phansi Nkosi ngezwi lakho, size sibe lezi zitsha Nkosi ezihloniphekayo. Lezi zitsha Nkosi oyakuyisebenzisa, uyisebenzisele umsebenzi wakho. Khuluma ke uNkulunkulu otho ingcwele phakathi kwethu, wenze Nkosi ufeze injongo yezwi lakho, njengalokho lithumile Nkosi. Wathi ezwini lakho alibuya lingakwenzanga lokho lithumile ukuthi likwenzekele khona Nkosi. Sisize ke Nkosi yamakhosi, vundisa lo mhlabathi oyithina Nkosi, ukuze kumile imbewu eyizwi lakho, abantu babone imisebenzi yethu emihle, bakudumise uzezulwini. uJesu Kristu uyinkosi. Laphana ke uverse number 33 no 34 kuthiwa, kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, khona konke lokhu kuyakunezelwa nina. Ningakhathazeki ngengomuso, ngokuba ingomuso liyakukhathalela okwayo, inkathazo yosuku yanele lona. Inkosi ibusise ukufunda kwezilayo. Sizwa la kuqalwa kuleli verse ngokodwa. Ukodwa ke usivezela ukuthi umusho lo ophambana nento ebikhulunyiwe ngenhla. Kusho ukuthi kunalento eqale yakhulunywa ngenhla, ithi Inkosi uJesu noma ikhuluma ngokukhathazeka. Ithi abezizwe bayakhathazeka ukuthi bazodlani, nokuthi bazogqokani, nokuthi bazokwembathani. Bese ithi utshani, njengoba nibona nje sekuzoqala ubusika manje kodwa lubuhlaza, akekho umuntu ofika azokwenisela utshani ukuthi banimile behlaza. Kodwa uNkulunkulu uqobo lwakhe uyalinakekela. Kunezinto zemvelo uNkulunkulu yena uqobo lwakhe azinakekelayo. Manje ke ubekhuluma la nabafundi bakhe. Ngoba kube khuluma nabafundi bakhe, ubengakhulumi nabanye abantu, okuwukuthi ke nathi ukhuluma nathi. Uthi ke kodwa funani kuqala
umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Awukwazi ke ukufuna into ongayazi, noma awukwazi ukufuna into ongakaze uzwe ngayo. La inkosi uJesu ibisikhulumile ngombuso wayo, ibisikhulumile ngezindlela zokuba sezulwini noma zokuya ezulwini, ize ithini izwile kwathiwa iso ngeso izinyo ngezinyo, kepha ngithi mina kini thandani izitha zenu, nibakhulekele abanizondayo, ningaqalekisi kodwa nibabusisa abaniqalekisayo. Ngoba uma nithanda abanithanda kuphela nina mvuzo muni na? Angani nabezizwe benze njalo. Kodwa thandani izitha zenu ukuze nibe ngabantwana bakayihlo osezulwini. La uNkulunkulu ubekhuluma nabantwana bakhe. Manje ke ubekhuluma ngombuso kaNkulunkulu noma kuyini ukuba ngumntwana kaNkulunkulu. Wasivezela ubuNkulunkulu bakhe ukuze sazi ukuthi kuchazani noma kulindelekeni ukuthi umuntu abizwe ngomntwana kaNkulunkulu. Kuthiwa ke masifune kuqala into yokuqala, ipriority yomzalwane mayivuka ekseni noma elale noma wenzani, ipriority ukufuna umbuso kaNkulunkulu. Umzalwane ke lo kusho ukuthi umzalwane alukho usuku athi mina umbuso kaNkulunkulu sengutholile, athi mina senganele sengifike ekugcineni. Kodwa into le eyenze kusuku nosuku kuthiwa masifune umbuso kaNkulunkulu, ngoba kunezinto eziningi ezifihlakele ngombuso kaNkulunkulu, and lezi zinto ngeke sizithole uma singazifunanga. Lo mbuso kaNkulunkulu uma singawufuni ngeke siwuthole. Izithi inkosi uJesu, phikelelani ukungena ngesango elincinyane. Ukufuna lokho umbuso kaNkulunkulu, ngoba ungakangeni ngaleli sango elincinyane ngeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Ukubiza ukuthi phikelela uzame. Besithi inkosi ke, ngoba baningi bayazama kodwa bayehluleka. Nanzo into ebuhlungu, baningi bayazama okubuhlungu ukuthi bayehluleka. Kodwa nina bantwana bakaNkulunkulu phikelelani ukungena ngesango elincinyane. Lokho ke kuukufunisisa noma ukufuna umbuso kaNkulunkulu. Bese kuthiwa ke nokulunga kwakhe, ngoba noma ungawuqonda umbuso kaNkulunkulu usufunisisile njengabaFarisi ababelifundile izwi likaNkulunkulu baze baliqonde, baze baqonda mangaba uHerode eyobuza ukuthi ukufika kwenkosi kuya kuba nini noma kuzokuba ngasiphi isikhathi, bafunda imibhalo. Kodwa ngiyakholwa ukuthi le mibhalo bebengayifundi ngomoya, bebeyifunda nje ngokulazi iBhayibheli, belazi iBhayibheli baze bachaza ukuthi ngempela kubhaliwe ukuthi nawe Judiya awumncinyane. So baqonda ukuthi inkosi yayizovela kuphi, baqonda ngembhalo. Ngamanye amazwi bekukufuna nalokho, kodwa ke inkinga yabo abafunanga nokulunga kukaNkulunkulu. Izithi inkosi, uma ukulunga kwenu kungadluli okwababhali nabaFarisi, anisoze nangena embusweni kaNkulunkulu. Ngoba abaFarisi bebeyifundisisa imibhalo, bezama ukuyiqonda imibhalo, kodwa inkinga yabo bebengafunisisi nokulunga kwakhe uNkulunkulu. Nanzo inkinga yabo enkulu lapho kade ikhona. iBhayibheli bebelifunda impela, okuwukuthi angeke kukusize ukulifunda iBhayibheli kungesiyona inhloso yokuthi ngifuna ukulunga kukaNkulunkulu. Yona ke into inkosi uJesu ethi ke into yokuqala le kumele siyenze empilweni zethu, bese kube nesethembiso ke la. Ebisithi ke khona konke lokhu kuyakwenezelwa nini. So yonke ke into engingayicabanga neniyidingayo neniyifisayo kuthiwa ke izokwenezelwa nina. Bese kuyaqhubeka ke lapha ku34 ithi ningakhathazeki ngengomuso, ngokuba ingomuso liya kukhathazela okwayo, inkathazo yosuku yanele lona. Manje ke ake ngisho nje mhlambe abantu abambalwa
abafuna ukuqala umbuso kaNkuluNkulu. And ukufuna ukuqala umbuso kaNkuluNkulu awufuni ngoba naku kunezinto ozifunayo. Siqale lapho nje. Akuthi ngoba naku uthi ngifuna umuzi, noma ngoba naku ngifuna umshado, noma ngoba naku ngifuna lokhu nalokhu, noma ngifuna umsebenzi. Ngoba ke lelizwi lithi ke angifuna ukuqala umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwakhe, khona ke kuzokwenezela lokhu. Awuqali ngesethembiso. Kuthiwe funani uqala umbuso kaNkuluNkulu. Khohlwa isethembiso manje. Uyabona uMose umubheka lapha yana kumaHebheru sahluko 11. Mhlawumbe ke silokhuze sibheke kancane indaba yakhe ukuthi wenze njani uMose. uMose wawufuna umbuso kaNkuluNkulu engabhekanga izinto zalelizwe. Kodwa la inkosi ekhuluma khona ekhuluma ngezinto zalelizwe. Ukuthi sizokwenezela lezi zinto zezwe uma sifuna ukuqala umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwakhe. Hebrews chapter 11. Sizoqala kuphi? 24. Ngokukholwa uMose esekhulile wala ukubizwa ngokuthi indodana yendodakazi kaFaro. Kunalokho wakhetha ukuphathwa kabi kanye nabantu bakaNkuluNkulu kunokuba athokoze isikhashana esonweni. Yabona ukufuna umbuso kaNkuluNkulu ngithe awukufuni ngoba nakho unesethembiso. Kodwa wabheka uMose umbuso ozayo, hayi owesikhashana. Ngoba uthe sekhulile se-understanda kahle indaba. Wala ukubizwa ngokuthi indodana yendodakazi kaFaro. Kunalokho wakhetha ukuphathwa kabi kanye nabantu bakaNkuluNkulu kunokuba athokoze isikhashana esonweni. Wakhetha ukuphathwa kabi. Ethi ukuthukwa ngenxa kaKristu kuyinto ethi ukuthukwa ngenxa kaKristu kuyimfuyo enkulu kunengcebo yaseGibhithe ngokuba wayebheke umvuzo. Umvuzo esiubhekile akusiwona walelizwe. Ngokukholwa washiya iGibhithe engesabi ulaka lwenkosi ngokuba wakhuthazela sengathi uyambona ongabonwayo. Ngokukholwa wamisa iPhasika nokufafaza ngegazi ukuze umbhubhisi angathinti amazibulo abo. Ngokukholwa badabula ulwandle olubomvu kungathi kusemhlabathini omileyo, okwathi abaseGibhithe bekulinga lokho baminza. La sithola uMose udela ubukhosi. Useyadecide ngaphakathi kwakhe ukuthi into engizoyifuna kuqala ngumbuso kaNkuluNkulu. Ngizokhohlwa izinto zezwe ezikhona. Lezi zinto ezikhona azizungisusa ekufuneni umbuso kaNkuluNkulu. Angizohlala kulezi zinto zezwe ngoba zizongenza ukuthi ngibheke zona ngikhohlwe okuzayo. Kodwa wenza kwaze kwangathi uyambona ongabonwayo. Efuna umbuso kaNkuluNkulu, umbuso ozayo. Elithi izwi lenkosi funani kuqala uNkuluNkulu noma umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwakhe. Khona konke lokhu kuyakwenezelwa nini. Abantu bakwaIsrayeli ngaleso sikhathi bebeseGibhithe. Bebeyisiqila. Ngamanye amazwi bebengena lutho. Akekho umuntu onengqondo yalelizwe obengathanda ukuzihlanganisa nabantu akade begqilazwa beyiziqila. Kodwa uMose wathi ngiyasuka kule ndawo yobukhosi. Ngiyasuka ekuthokozeni kwami. Ngizohamba ngiye kulabo abantu abahluphekile ngoba kunemfihlo kulabantu abahluphekile abangenalutho. KunoNkulunkulu engizomthola la.
la endaweni engikuyona kaFaro akekho uNkulunkulu la. Ngakho ngiyayishiya le ndawo ngoba ayinaNkulunkulu. Ngokwebuntu nginethezekile ngiyaphila. Kodwa inkingi ukuthi uNkulunkulu akekho la. So ngishiya le ndawo ngoba ayinaye uNkulunkulu. Ngifuna indawo enoNkulunkulu mina. Kube sengathi uyambona ongabonwayo. Uyamkholwa yini uNkulunkulu wenza izinto noma uwedwa endlini yakho uthathe izinqumo kube sengathi uyambona ongabonwayo. Yonke into yenzayo uyenze kube ngathi uyambona ongabonwayo. Yabona mangaba wenza kube ngathi uyambona eseduze nawe noma ekuwe. Ayikho into embi ozoyenza. Angeke usenze isono. Ngisho noma makhelwane wakho sekuzola kanjani ngeke umone. Kodwa uzomkhulekela, uzomthanda ngoba wenza kube ngathi uyambona ongabonwayo. Uma umcabanga lo ongabonwayo njengamanje libalela izulu. Nakulo isigebengu yobulala umuntu njengamanje nakena libalela. Lo ongabonwayo umdedele naye ukuthi azenze into athanda ukuzenza. Lize lithi iBhayibheli lapha kuMahubo 1 umqala kuverse 1 ubusisiwe umuntu ongemi endleleni yababi. So noNkulunkulu akeme endleleni yegebengu. Bathi besona ayithulele nje. Asidedele nje igebengu zenze izithanda ukwenza. Na umdedele nje umuntu akuhluphe nje ethanda ukwenza. Ungemi endleleni yomuntu okuhluphayo. Kube ngathi uyambona lo ongabonwayo. Inkosi uJesu ayimanga endleleni yabantu ababefikile bezophanyeka esiphambanweni. Ngoba lokho kwakuzofeza icebo likaNkulunkulu. Wazi kanjani ukuthi laba abakuhluphayo akusikho ukuthi bazofeza icebo likaNkulunkulu na? Angani uJosefa wahlushwa abafowabo ukuze kufezeke iphupho lakhe. So lo kuhluphayo ukuhluphela ukuthi inhloso kaNkulunkulu ngempilo yakho yenzeke. Noma ke angithi uNkulunkulu kuvume lokho ukuze inhloso yakhe ifezeke ngawe. So athu David ehutsheni wangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde izimiso zakho. Athi ngingekahlushwa ngona. Mose ke wakhetha ukuhlushwa nginqaba. Omunye wabantu ke ofune umbuso kaNkulunkulu edela konke nguJobe. uJobe uhambile endleleni ehamba noNkulunkulu izinto zimahambela kahle. Kwafika isikhathi la elingwa khona ngingamlela indaba. Eselingiwe walahlekelwa izingane zakhe, walahlekelwa imfuyo yakhe, wabahlwempu, waba umuntu oyisichaka ongenalutho. Lokho akumenzanga ukuthi ayeke ukufuna ubuso bukaNkulunkulu. Bafika abangani bakhe bazomtshela ukuthi wonile ngalokhu nalokhu, bazomsola bezomconfuse. Akaconfusekanga uJobe ngoba wayesazi ukuthi ufunani. Wayesazi ukuthi ufuna uNkulunkulu nombuso wakhe nokulunga kwakhe. Kwaze kwafika isikhathi la uSathane eshaya umzimba wakhe. Nalokho akumqedanga amandla ukutheneni afuna umbuso kaNkulunkulu. Kwaze kwafika la umkakhe ethi yabona kaJobe kulesimo kusona. Into ezosiza la ezosiza wena mhlawumbe nami ezongisiza ngikhululeke. Ngcono uvela uthuke lo uNkulunkulu wakhe. Yabona uma kwamthuka uzofa. Yabona umkaJobe wayesazi ukuthi uma uthuka uNkulunkulu welikamoya uzofa. Mhlawumbe wayesefuna ukukhululeka naye. Engafuna ukumbulela ngezakhe izandla kodwa efuna ukuthi yena uJobe akazibulale ngokwakhe ngokuthi axabane noNkulunkulu. uJobe wathi hayi ngiyabona ukukhuluma kanjalo wesifazane oyisivula. Jobe wama. Sikhuluma ngokuthi ke funani kuqala umbuso kaNkulunkulu. Ungakhathazeki. Sorry.
ungakhathazeki ngabantu noma ngokufuna izinto zalelizwe. Ngokuswela izinto zalelizwe ungakhathazeki ngazo. Lapha kwabaseKorinte besibili isahluko 7 verse 10. Ngokuba ukudabuka okuya ngokukaNkulunkulu uveza ukuphenduka angengizisole ngakho umuntu. Kube ngokusindiswa. Kepha ukudabuka okuya ngokwezwe kwenza ukufa noma kuveza ukufa. Sorry. Ngokuba ukudabuka okuya ngokukaNkulunkulu uveza ukuphenduka angezisole ngakho umuntu. Njengabo oMose sesikhulume ngabo. Badabuka ngenxa kaNkulunkulu abazange bayisola. Kodwa ke ngifisa ukuthi sigxile lapha kuthenini ke. Kepha ukudabuka okuya ngokwezwe uveza ukufa. Lapha ke ngizama ukugcizelela uverse number 34. Ukuthi nikhathazekelani noma ningakhathazeki ngengomuso. Ngoba ingomuso likhathazeka noma linenkinga zalo. So ungakhathazeki ngokuthi kusasa uzodlana. Ungakhathazeki ngokuthi kusasa uzogqokana. Ngoba lokho ukukhathazeka ngezinto zezwe kuveza ukufa. Ekokuqala nje awazi noma kusasa kuzosuphila yini. Uyothi usukhathazekile wahlupheka enhlizweni yakho kusungasekho. Kukusize ngalo ukukhathazeka kwakho. Ngubani owake waxazululeka inkinga yakhe ngenxa ukuthi usuke wakhathazeka nje kuphela. Ngeke ungichazele uma wake wakhathazeka ukuthi ikhona yini eyodwa inkinga yakho eyaxazululwa nje ukukhathazeka kwakho wavuka kusasa isixazululekile ixazululwe ukuthi ukhathazekile wena. Ikhona? Ayikho. Yikho kaningi inkosi uJesu ithi ningakhathazeki. Kholwani yimi kholo na ubaba. So sitshelwa la ukuthi ke singakhathazeki ngengomuso. Ngoba ingomuso ukukhathazeka ngalo likurobha enjabulweni yanamhlanje. Esikhundleni sokuthi ujabule namhlanje lithi iBhayibheli, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Esikhundleni sokuthi wena uthi yilo losuku uJehova alenzile, sorry. Ngiyajabula ngithokoze kulo. So indaba esekuthaneni ke ungakhathazeki. Kodwa osukwini olunikeziwe nguNkulunkulu lwanamhlanje noma ngabe kwenzakalani kodwa kufanele ujabule uthokoze kulo. Ngoba ukuhlupheka kwakho uchaza ukuthi awukho. Angithi inkosi lapha kuJohn 14 verse 1 ningakhathazeki. Kholwani yimi nikholwe na ubaba. Kusho ukuthi uma ukhathazeka awukholwa inkosi uJesu futhi awukholwa ubaba. Manje ke wesike musozokhathazeka ngengakusasa. Ngoba ithi inkosi uJesu usuku lolo okulona inkathazo yalo yanelelo. So makukhona into obhekene nayo manje, ubhekana nayo manje yanamhlanje. Kusasa awazi noma uzobe ukhona noma uzobe ungekho. Abanye ke ngenxa yokukhathazeka kufika insizwa entombini ethi ngiyakuthanda, ngifuna ukugana ube ngumkami. Bese ke iqale ke manje ingqondo iyacabanga ukuthi uma ngavumi, what if engekho uzobuya ngithatha? Angithi future le, what if
njengoba ngiphenduka nje lo mqomene naye engasangithathi ngibe ngumkakhe. Umuntu abe nemibuzo eminingi ekusasa engabe yena ufuna kuqala umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwakhe, khona ke zonke lezi zinto zizokwenezelwa yena. Ngisho na umshado uzoyifikela wona, wena ungakhathazeki nje. Uyazi ukuthi uAdam wamthola kanjani unkosikazi? uAdam wayelela ubuthongo zwi, wayifikela yena uNkulunkulu, wayengakhathazekile. Wayenesizungu impela, uNkulunkulu wabona ukuthi nesizungu. Kodwa zangakhathazeka uAdam ukuthi hey manje ke ngizohlala nobani, kuzokwenzakala lo, wayithulela nje, wayilalela. Wafika uNkulunkulu wenezela kulokho kade kudingwa ubani? Adam. So ningakhathazeki. Omunye akhathazeke wesilisa ukuthi hey nanzi lo ntombi ngiyayibona, bazosuke bayithatha. Agijima umuntu engasakhulekanga ayothatha intombi, kanti omunye uthatha idevil worship, kanti omunye uyothatha isikhonzo sika Sathane. Baningi abefundisi bawile bashayekile emabandleni, umuntu athe gcotshiwe uNkulunkulu, bese kufike abakhonza uSathane bazenza abantu abaphendukayo, bafike lapha bahlabelele, kube mnandi, kube babonakale bevutha emoyeni. Hayi bone na inceku kaNkulunkulu ukuthi lo uyavutha emoyeni. Mase kushadiwe abe nenkinga umuntu. Kuke kwamenza omunye wayeshada intombazane esebandleni ivutha emoyeni. Mase beshadile waqala wathi enkonzweni wathi unkosikazi angiyi. Hawu kwenze njani? Haya ngiyi. Kuthe kusuka lapho wathi indoda maye enkonzweni, intombazane iyaphuma emaphathini noma unkosikazi uyojayiva lapha emaphathini. Ngobani? Ubengaphendukile. Nalo ugijimisa into zezwe kodwa egcotshiwe. Kanti lithi iBhayibheli ifuna neqala umbuso kaNkuluNkulu, khona zonke lezi ezinye izinto zizokwenezelwa nini. Ngoba mawuzogijimisa izinto zezwe uzoba senkingeni. Enye intombazane kwafika insizwa yaya kumfundisi, yathi uNkulunkulu uthi angishade nalo. Umfundisi waye intombazaneni wathi usibanibane uthi uNkulunkulu uthi fanele nishade. Intombazane yathi mayikhuleka uNkulunkulu waje ulasheshwa ayiphendula nje, wathi uNkulunkulu no. Yabuya insizwa sithola impendulo yathi hayi uNkulunkulu usasho khona lokho. Phinde yathi yakhuleka intombazane, uNkulunkulu wathi no. Hawu manje kanjani? uNkulunkulu ngala usho lokhu, omunye futhi ngala usho lokhu, okuhlukile. Uphambene yini uNkulunkulu wethu? Akaphambene. Ngiyacaca ukuthi kulabantu ababili abazibiza ngabazalwane kukhona orong. Besithi inkosi uJesu abanye balabo bazomzingela bayakuzibiza ngokuthi bakhonza uNkulunkulu. Hayi intombazane egcineni yathi hayike umuthi uNkulunkulu losho kanjalo. Hayi ngcono ke sihambe siyohlola ke manje ukuthi siyaphila sonke yini. Bahlola igazi kwatholakala insizwa enengculazi. Ngaleso sikhathi ke ibibabhubhisa kakhulu abantu ingculazi. Sekoba khona uma ARV ke manje abantu bayathibeka babe bahle. Omunye ungaze ugijimele kuyena kanti elama ARVs amenza bemuhle. Umuntu ugcwele ukufa ngaphakathi kwakhe. Sithi isiZulu ikhiwane elihle ligcwala izibungu noma izimpethu. So ungagijimela nje into enhle uyiboka ngokweso lenyama kanti usuzifaka inkingeni. Abanye bazithole sebeqoma ngenxa ukuthi umuntu ubulawa indlala.
ngenxa ukuthi umuntu akazi ukuthi uzodlana, akazi ukuthi abazali ekhaya bazodlana. Kodwa uthini inkosi uJesu, ningakhathazeki ngalezi zinto, kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, khona kuyakwenezela konke lokho enikudingayo. Umbuso kaNkulunkulu into ebalekile ukuthi umuntu ayifune, hayi ezinye izinto. Uma ufuna umbuso kaNkulunkulu, udela konke, ukhale kuNkulunkulu. Udela abantu bakini into yokuqala uyidelayo. Yabona isihlobo zakho sikhulumile ngeviki edlule ukuthi umuntu uma engazondi uyise nonina, udadewabo nomfowabo nomkakhe nabantwana bakhe, yebo nokuphila kwakhe, angebe ngumfundi wenkosi uJesu. Ithi-ke umuntu ofuna umbuso kaNkulunkulu udela abantu bakubo. Ake sibheke laphayana kuRuth chapter 1, indlela yokuthi umuntu adele abantu bakubo. Siqale lapha kuverse number 7. Waphuma endaweni lapho wayekhona, omolokazana bakhe benaye bahamba ngendlela yokubuyela ezweni lakwaJuda. uNaomi wathi komolokazane bakhe ababili, hambani nibuyele kube yilona lo endlini kanina. uJehova makanenzele umusa njengalokho nanenza kwabafileyo nakimi. uJehova makaninike ukuba nifumane ukuphumula kube yilona lo endlini yomyeni wakhe. Wayesebanga badazuluka bakhala, bathi kuye, hayi kepha sobuyela nawe kubantu bakithi. Kubantu bakini. La uNaomi ubesezweni lakwaMowabi, kwashona umyeni wakhe, kwashona amadodana akhe amabili ayeseganiwe, wasala nomakoti bakwakhe ababili. Wayesezwa-ke ukuthi eJerusalema isiphelile indlala, wayesenquma ukuthi uzobuyela eJerusalema. Mayinquma esesendleleni ethi uyakhona, naba omolokazana bakhe ababili bathi bafuna ukuhamba naye. Useyabachazela ukuthi hayi no, salani nizothola amadoda lana, nithola abakhwenyana, kuzoba mnandi manihlala la, nihlala la kwaMowabi. Mina ngizohamba, nina salani la. Lapha verse 9 uthi, uJehova makanike ukuba nifumane ukuphumula kube yilona lo endlini yomyeni wakhe. Yabona babusisa la uNaomi ukuthi mababe namadoda, ngoba phela basenamadoda manje. Wayesebanga, kodwa bona benze njani? Badazuluka bakhala. Bathi kuye, hayi kepha sobuyela nawe kubantu bakini. Yabona ke iBhayibheli malithi uma kungenze ngokwenu, hlalisanani ngokuthula nabo bonke. Ngiyakholwa ukuthi uNaomi wayehlelisene ngokuthula nomakoti bakwakhe. Bangakanani namhlanje omamezale abangenakho ukuthula nomakoti bakwabo, kodwa bekhona. uNaomi ubekwelinye izwe lakwaMowabi, kodwa indlela abanamethele ngayo kuye omolokazane bakhe, kuyacaca ukuthi indlela akade iphila yayinevangeli, yayinothando, yayikhombisa ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu. Yabenza labo malukazane bathi besezweni lakubo, badele izwe lakubo, bafuna ukuya kwelinye izwe abangakaze baye kulona, abangalaziyo, bengenamadoda. Ngabe kuya-understandeka le ndaba ukuthi mhlambe amadoda abo ebesaphile, bebezothi hayi vele sihamba namadoda ethu, noma ngabe sesiya kwelinye ilizwe, kodwa sihamba namadoda ethu, sihamba nemindeni yethu. Manje abanangane labantu, abanye amakhosikazi ayathi hayi sengihlalele izingane zami emzini wami.
Manje laba bantu noma lamakhosikazi akahlelelanga amadoda awo noma akayi eJerusalema ngenxa amadoda awo, akayi eJerusalema ngenxa abantwana babo, kodwa nje bazithandela uNaomi akanayo enye ingane mhlambe kungathiwa hayi izokhula mhlambe kube umkhwenyana. Cha, alikho elinye ithemba lezinto zezwe labantu besifazane abanalo, kodwa ukuhlalisana kwabo noNaomi kwabenza ukuthi bafune uNkulunkulu. Bakhale bathi no, asisali, sizohamba nawe ngoba lento esiyitholile empilweni yakho sisayifuna. Ngoba masihlukana nawe sizohlukana nalento esiyitholile. Kunjani ukuphila kwakho nomakhelwane bakho? Kunjani ukuphila kwakho nomndeni wakho? Abantu bayathanda yini ukuze enkonzweni nawe nomakhelwane bakho? Ngenxa yempilo ephilayo, ngenxa yothando onalo nabantu ophila nabo, ngenxa ukuthi wena ufuna uNkulunkulu nokulunga kwakhe, noma ngabe isimo sesingasakhambeli kahle kodwa usamfuna lo nkulunkulu. Elithi iBhayibheli, izinhlupheko zethu mazaziwe ngabantu bonke. So lamadodakazi ayesazi inhlupheko zikaNaomi, kodwa ilokhu ukunxusa kwethu makwaziwe uNkulunkulu. Thina siya nje kuNkulunkulu kuphela. Yabona uNaomi ngiyamhlonipha, lo mama ubesazana noNkulunkulu, okwenza ukuthi omolokazane bakhe njengolokhu ngokujwayelekile nje abezwane laba bantu. Molokazane noma mezala akujwayelekile ukuthi bezwane, kodwa laba indlela abazwana ngayo, wathi abanye bengabezizwe abanye bengasinye isizwe, izizwe ezingenabudlelwane, kodwa ngoNaomi kwabakhona ubudlelwane. Laba besifazane badela izwe lakubo nabantu bakubo ngenxa yevangeli abathole kuNaomi, befuna umbuso kaNkulunkulu. Okwesibili, uma ufuna umbuso kaNkulunkulu ngengasho ekuqaleni, udela umshado noma ithuba lomshado njengoba bekwenzile. Angithi bese bethenjisiwe la ukuthi bazosala bathola amadoda laphana kwaMowabi, futhi sebenikezwe isibusiso esivela kuNkulunkulu, and bemazi ukuthi uyakholwa. Ngiyacabanga bebekholwa ukuthi lesibusiso basithola kuyena seyisona impela sizokwenzeka, kodwa bathi hayi no, lesi sibusiso sesitholayo asanelisiwe yisona, kukhona lento esiyifunayo esiyithole kuwena weNaomi. Lapha masibheka kuverse 11 kuya ku14, wayesethi uNaomi, buyani madodakazi ami, nohambelani nami na, ngisenamadodana ezibilini zami ukuba abe ngabayeni benu na. Buyani madodakazi ami, nihambe ngokuba sengimdala ukuba ngibe nomyeni, noma ngangithi nginethemba, noma ngingaba nendoda kulobu busuku ngizale amadodana, beningawahlalela aze abe ngakhulileyo na? Beniya kuzivimbezela ningabi namadoda na? Hayi madodakazi ami, kumunyu kimi ngenxa yenu, ngokuba isandla sikaJehova siphumile kimi. Verse 14, badazuluka baphinda bakhala. Yabona kukhona ukuthi umuntu mengadabukile yenzeke into kokuqala abese okwesibili ayicabangisise kahle lena ukuthi wait a minute, yazi uqinisile lo muntu, uyazi kuzongisiza ngihlale la. Kodwa abanganakho ukucabangisisa okwesibili, ezama ngamandla akho onke uNaomi ukuba convince ukuthi abahlale bangahambi naye. Bese kuthiwa ke uOpa wamanga uninazala, kepha uRuthe wanamathela kuye. Yabona ke le ndaba yokwanga inhle iphinde ibe nenkinga phakathi. uJuda Iscariot wahlukana nenkosi uJesu noma eyidayisa eyitheni ngokuthi ayange. Nangu noOpa la, hayi yena wayirizina lento, wayibheka wabheka wathi yazini uqinisile.
yazi ngempela yohlalelani lapha yazi ngiyaphinda benengane lo muntu mangibheka ifuture yami ngokwalelizwe kahle kahle iyaphi ifuture yami la hambe ngiyohlala eJerusalem akoqala labantu laba bavunyela ukuganwa abantu bezizwe mase ngilapha na vele ngithole indoda lapha yakhe so kuzongisiza ukuthi njengoba besho nje sengithole nesibusiso angihlali hayi wamanga ejabulela isibusiso wahlala kodwa kuthiwa ke kepha uRuthi wanamathela kuye ngubani efuna uNkulunkulu kunalento uRuthi ayifuna yabona mangabe kukhona into oyaziyo makuthiwa ufuna iqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe khona kuyakonezelwa kini yithe eqaleni kufanele uqonde ukwazi umbuso kaNkulunkulu ukuze ukwazi ukuwufuna ngolunye usuku lapha encwadini kaJoshua kufike izinhloli zithunywe nguJoshua naye uJoshua ngoba enikezwe instruction evela uNkulunkulu thakathuma izinhloli kunezinto uNkulunkulu esingezi understand azenzayo ngiyakholwa ukuthi ukuthunywa kwalezi zinhloli kwakulandwe lesasifebe saseJericho zathunywa izinhloli zafika lapha eJericho zangena zavele mazingena nje zangena endlini yesifebe masifika khona kanti isifebe uRahab uzwile ngoIsrael understanda kahle indaba kaIsrael understanda kahle ukuthi laba bantu bakhishwe uNkulunkulu lapha eGibhithe and understanda kahle ukuthi asikho isizwe esinokubavimba laba bantu ngoba bahamba nesandla sikaNkulunkulu bahamba noNkulunkulu ngaleyo ndlela uRahabi wamesaba uNkulunkulu wase esenza isivumelwano nezinhloli ukuthi ngizonifihla kodwa mina mangifihlwe yini ukuthi ngingabhubhi mase ngibhubhisa lesi sizwe ngoba ngiyazi lesi sizwe sizobhubha guaranteed sengizwile yabona musuzwile ngombuso kaNkulunkulu uzodela yonke into udela abantu bakini udela isizwe sakini uRahabi wadela kodwa wasecelela ke nomndeni wakhe umndeni kaRahabi wasinda ngokuthi wamesaba ngoba wayizwile indaba kaNkulunkulu ngoba yikho into enzeka ngephutha kuNkulunkulu wadela konke ukuguquka kwabanye akukushintsha wena yabona ukuthi omunye umuntu oseduze kwakhe mawufuna uNkulunkulu umuntu oseduze kwakho mayeshintsha yena wena uzazi ukuthi ufuna yini akwenzi lokho ukuthi ushintshe abantu bazoshintsha eduze nathi bazoshintsha abantu ezimpilweni zethu bangabe besaba ilento kade sibazi beyiyona abanye sizothi besihambisana nabo kodwa kungasenzi ukuthi sishintshe ngeke kwenze ukuthi ushintshe uOba wahamba endleleni yakhe noRuth washintsha kodwa uRuth wanamathela lapha kuNaomi akashintshanga ngenxa ukuthi oseduze kwakho yashintsha akaconvincewanga ngomunye umuntu kodwa lento ayaziyo ayizwile iyenze ukuthi ukukholwa kwakhe kungadepend noma kungayi ngokuthi oseduze nami wenzani kungayi ngokuthi upartner wami wenzani kungayi ngokuthi umfundisi wami ngimbona esenzani kungayi ngokuthi labantu engibabona behlabelela kahle bedumisa becula nasekhwayeni futhi bekhuleka bengamanxusa ukuthi benzani noma benzini zazi ukuthi ufunani wena funa umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe khohlwa ke ngomunye umuntu masiqhubeka ku verse 15 kuthiwa wathi bheka
umnakwenu usebuyele kwabakubo nakuNkulunkulu wakhe, buya nawe umlandele umnakwenu. Uyaqhubeka nawe Naomi. Uyabancengisisa labantu indlela asho ngayo batshela ngothando. Akasho ukuthi abahlukene naye ngoba engabathanda. Ubatshela yabona uthando oluvela la kuNaomi. Akazicabangeli yena ukuthi indlela kade bengiphethe kahle ngalabo abantu, laba bantu ngoba umqala lapha eqaleni nalapho kube 7 esikale khona. Siyathola ukuthi omolakazeni bakhe nabo bamphathe kahle uNaomi. Kodwa ekutheni naphathwe kahle ayibona akabanga selfish uNaomi. Afuna ukuthi abeze naye. Cha, yena wayecabangela inhlala kahle yabo ukuthi ukuze bahlale kahle abahlale lapho ezweni lakubo. Ukuze bangahlukumezeki. 16 kepha uRuthe wathi ungancengi ukuba ngikushiye ngibuye ngingakulandeli. Ngokuba lapho uya khona ngiyabuya khona nami, nalapho uhlala khona ngiyahlala khona nami. Abantu bakho bayakuba ngabantu bami, uNkulunkulu wakho abe uNkulunkulu wami. Sike sayikhuluma lento ngokudlula ukuthi kwesinye isikhathi inkosi uJesu ishase ngathi yahamba kusengathi yedlula. Uma ungayifunisisi uyilandelele kahle uzolahlekela. Njengabafundi ababeya eMaus bathi behamba nayo sekusihlwa yashaya sengathi yedlula inkosi. Lisho kanjani iBhayibheli? Kodwa laba bantu bamncengisisa bathi ngena kanye nathi ngokuba sekuzakuhlwa. Babesho labantu bekhuluma nomuntu ebebengaqondi ukuthi bahamba nobani. Babengamazi umuntu ababehamba naye, kodwa bemzwela bethi sekuzakuhlwa. Ngcono uhlale kanye nathi la. Kanti abazi ukuthi bancenga inkosi. Kanti inkosi yona ishaya sengathi yedlula. Ibibesana izongena inkosi kodwa ishaya sengathi yedlula. Yazi kunezinto inkosi engashaya sengazi ukuthi empilweni yakho ayiziboni. Uhlupheka uqaquze kube ngathi inkosi ayikho kanti ikhona. Kuke kwenzeka ngolunye usuku inkosi yasuka yangena emkhunjini. Kwasuka abafundi bayo obheka lapha kuMateyu chapter 8. Kwafika nabafundi bayo basuka nabo bayilandela bangena emkhunjini. Ngalolo suku inkosi ayizange bamene. Bayisukela bona balandela inkosi. Nawe ngithi uyisukele wena walandela inkosi. Lalela kokwenzekelana masebesuke bayilandela inkosi. Emva kokuthi benqume ukuthi bangena nabo, mabengena nje sebengenile emkhunjini, ezavuka ivunguvungu. Bebelandela bani? Inkosi. Sekwenzakala manje ivunguvungu enamagagasi. Lithi iBhayibheli ayesho ukweqa umkhumbi ukuba ngaphezulu kwawo. Indlela izivunguvungu ezazikhona ngayo. Kodwa inkosi uJesu yayinjani yona? Yayilele. Nawe mhlambe uzithola usesivunguvungwini, useyinkingeni, inkosi kube ngathi lele. Kube ngathi nje inkosi ayizwa lutho, ube ngathi ayikho. Baze basuka bayoyivusa inkosi. Bathi inkosi awubona ukuthi siyabhubha na? Inkosi yabasola ukuthi kwanokukhuluma. Yabona ubantu abebesele ngaphandle bengangenanga emkhunjini babephephile. Azange bahlangane nezivunguvungu. Abazange bahlangane nezinkinga. Laba bahlangane nezinkinga yilabo balandela inkosi uJesu. Kodwa inkosi uJesu ishaya sengathi ayikho, ibikhona ngokuthi la. Futhi isidedele izivunguvungu zibe khona nje, kube ngathi ishaya sengathi ayikho kanti ikhona. Kuphela nje kubiza ukuthi thina siye kuyona noma ngabe ikhona. Yebo ikhona phakathi kwethu kodwa kusafanele siye kuyona ukuze kuthule ivunguvungu. Ngeke sithule singanga kuyona. Nalana kuNaomi kwangathi uzama imizamo yokuthi akehlukane nalabo bantu. Kodwa umuntu ofunisisa uNkulunkulu nokulunga kwakhe, noma inkosi uJesu ingabonakala ingekho,
noma inkosi uJesu kungabonakala sengazi ukuthi yona uqobo iyamvimba lo muntu ukuthi eze kuyona, njengalokhu kwenzekile kuMateyu 15 kulosifazane waseSamariya, kube ngathi inkosi yamchitha. Kodwa umuntu ofuna uNkulunkulu nokulunga kwakhe uyaphikelela, athatha isinqumo. Uzothi ke laphana ke uRuth ke ungangincengi okuba ngikushile ngibuye ngingakulandeli, ngokuba lapho uyakhona ngiyakuya khona, nalapho uhlala khona ngiyahlala khona nami, abantu bakho bakuba ngabantu bami, uNkulunkulu wakho abe nguNkulunkulu wami. Yabona wadala uNkulunkulu bakhe uNaomi, ngoba umbonile lo nkulunkulu kaNaomi. Ulokhuza uRuth wadela uNkulunkulu bakhe ngoba umbonile uNkulunkulu kaNaomi. Lapho ufela khona ngiyakufela khona, ngimbelwe khona. uJehova akenze njalo kimi, enezele futhi ngokuba ngukufa kuphela ukuyakusahlukanisa. Esebonile ukuthi uzimisele ukuhamba naye, wayeka ukukhuluma kuye. Base behamba bobabili baze bafika eBethlehema. Kwathi sebefikile eBethlehema, wonke umuzi wanyakaziswa, bathi, lo nguNaomi na? Wathi kubo, ningangibizi ngokuthi uNaomi, ngibizeni ngokuthi uMara, ngokuba uSomandla ungiphathe ngomunyu omkhulu. Ngahamba ngigcwele, uJehova ungibuyise ngize. Ningibizelani ngokuthi uNaomi? Lokhu uJehova efakazile ngami, uSomandla engenzele okubi na? Ngiyenze kube umntwana kaNkulunkulu, umazi uNkulunkulu umthembe, vele wehlele nje izinto ezibuhlungu. Qale ufumkhwenya oqale kwafika indlala, kwabaphoqa ukuthi mabasuke ezweni lakubo baye kwaMowabi, enani bengathandi bawuhlala kuyona. Bahlala khona, yafa indoda yakhe uNaomi, zafa ingane zakhe ezimbili uNaomi. Wabuyela eJerusalema usize, ebona ukuthi yabona leli gama elithi Naomi akusafanele ngibizwe ngalo manje, ngoba izinto uNkulunkulu angenzele zona zibuhlungu. Kodwa lokho akumenzanga ukuthi ayeke ukufuna uNkulunkulu, akuliqedanga uthando ayenalo ngabantu. Wathanda lamadodakazi njengalokhu ezithanda yena uNaomi. Ngenxa yesikhathi ngizocela sigcine lapho. Ngicela sibhala amehlo. Baba uthi ingcwele, uyasibizela Nkosi ekuthandeni sikufuna. Solomoni uthi, bonile phansi komthunzi welanga abantu beshikashikeka befuna nengcebo izinto zezwe. Uthi into ayibonile nayiphawulile ukuthi nomuntu oyisicebi nomuntu engenalutho ekugcineni bonke baphelela uthulile. Ngakho ke Nkosi, ukufuna izinto zezwe azimsizi umuntu. Usitshelile ke Nkosi ngumuntu owayenezinqolobane eziningi, obanesivuno esiningi. Wathi uyakubuthela isivuno sakhe kulezi zinqolobane ngoba isivuno sakhe sasisikhulu. Wathi uyakucela umphefumulo wakhe athi phumula uthokoze ezinsukwini zokuphila kwakho emhlabeni. Wayesesebenze kakhulu, esebenza ngamandla, esebenzela izinto zalelizwe. Kodwa Nkosi, wena wafika kuye wathi siwula, awazi yini ukuthi uJehova uyakuthabatha umphefumulo wakho kulobusuku na? Nkosi, uthe into eyokuqala ekumele sifune
Nkosi nguwe nokulunga kwakho, umbuso wakho nokulunga kwakho. Ngoba Nkosi uma senze njalo sizibekela ingcebo esezulwini lapho kungekho khona isela nenundu, nalapho kungekho khona ukugqwala noma irasti. Sizibekela Nkosi ingcebo esekuphileni okungunaphakade lapho kungeke kushiwo ukuthi umphefumulo usiyakuthathwa. Leyo ngcebo esiyakuba nayo ingcebo yangaphakade. Sisizeke Nkosi ukuthi sihlakaniphe ngokuhlakanipha kwasezulwini, ngoba kwasezweni banokuhlakanipha kwamadimoni, ukuhlakanipha okungamsizi umuntu. Kodwa Nkosi sifisa ukuba nalokhu ukuhlakanipha ukuthi sikwesabe, sifune umbuso wakho, sifune ukulunga kwakho, singakhathazeki ngengomso, ngoba uma sifika ngakusasa zobe kuneyinkinga zakhona noma izinkathazo zakhona esobhekana nazo uma sekufike zona. Sathane kaningi uyasirobha esenza ukuthi sikhathazeke ngezinto zezwe ezisenzela ukuthi sone, njengoba sesizwile ezwini lakho ukuthi ukukhathazeka ngezinto zezwe kudala ukuthi noma kudala ukufa, kwenza ukuthi umuntu ekugcineni afe. Ngakho-ke Nkosi sisize ukuthi sikholwe nguwe Nkosi Jesu, sikholwe nangibaba ngoba uthembisile, uqinisile futhi wena oyethembisayo. Awusiyeni umuntu ukuthi ungathembisa amaqeda ungenzi. Awusiyeni indodana yomuntu ukuthi Nkosi ungekwenze okuthembisile. Ukukhulumile yini ongeke ukwenza? Awusiyona indodana yomuntu ukuthi ungaqamba amanga. Siyabonga ke uNkulunkulu othona amandla ngezwi lakho osiphela namhlanje. Nkosi sizwile ke ukuthi ngezwi lakho Nkosi yamakhosi siyahlanjululwa. Siyakhiwa Nkosi ukuthi sibe ngabantwana bakho, siyangcweliswa ngalo. Singcwelise ke Nkosi yamakhosi ngezwi lakho, ngoba izwi lakho linguwe Nkosi Jesu, lingukuphila okunaphakade. Izwi lakho liyindlela ezulwini. Nkosi ukungalaleli izwi lakho kungukufa. Ngiyakhuleka ke uNkulunkulu othona amandla ukuthi ungcwelise lo nalo phakathi kwethu Nkosi ngezwi lakho. Usingcwelise Nkosi kuze kube phakathi naphakade, kube usuku lukaKristu ayakubuya ngalo ezolanda ibandla lakhe. Ulondoloze uNkulunkulu wethu uqobo umoya wethu wonke nomphefumulo wethu wonke nomzimba wethu wonke kungabe nacala kuwe. Izibuyi Nkosi uJesu kuzolanda ibandla layo. Usilondoloze Nkosi yamakhosi noma sisemasimini sisebenza, noma Nkosi size ezindlini zethu, noma Nkosi sikuphi lapho sikhona sicela ukuthi usilondoloze. Noma siseyinkingeni Nkosi esibhekene nazo, sicela ukuthi Nkosi ungene nathi njengalokhu Nkosi wangena nabo Shadrach noMeshach noAbednego emlilweni Nkosi lapho ushisiwe Nkosi ngokushiswa kasikhombisa ukuze ubabhubhise. Kodwa Nkosi ngoba wena ungumlilo oqothulayo, Nkosi yamakhosi wawubenzile nabo ukuthi babe ngamalangabi omlilo. Umlilo awukwazi ukushisa omunye umlilo. Sisizeke uNkulunkulu othona amandla ukuthi uqobo lwethu sibe ilangabi lomlilo ngezikhathi zonke ngoba siyisikhonzi zakho. Usilondoloze Nkosi nasemakhayeni ethu, uvutha umlilo Nkosi babatho ingcwele ubiyele imizi yethu, kuze Nkosi abakaSathane babone umlilo empilweni zethu baze besabe Nkosi. Abanye baze basithuke bathi bacabanga ukuthi Nkosi kunokuthakatha njengoba sebekwenzile kwabaningi bethu, ngenxa ukuthi Nkosi imizi yethu yayibiyela ngomlilo wasezulwini. Siyabonga ke uNkulunkulu othona amandla, siyabonga Nkosi ngakho konke osenzela khona. Cela Nkosi ukuthi ungcwelise lona lo Nkosi, ngisho nemindeni yethu Nkosi usisize phambi kwayo ukuthi siphile njengalokhu uNaomi ephilile phambi komndeni wakhe. Abantu Nkosi baze bafisa bathanda ukuthi bamlandele umolokazana bakwakhe, baze bahamba naye Nkosi kakhulu uRuth, kwazi ngoba sekugcineni ihamba noNinazala, okuyinto engajwayelekile ukuthi laba babili bezwane, kodwa ngenxa yevangeli bezwana. Ngokuthe Nkosi masizamele ukuthula nabo bonke Nkosi yamakhosi uma kungenzeka ngokwethu. Nkosi yamakhosi nokungcweliswa Nkosi yamakhosi kwenzekile ke
Nkosi yamakhosi kwaba nokuthula kulomndeni. Ngicela ke Nkosi nasemndenini yethu ulethe ukuthula okuvela kuwe okungaveli kumadimoni. Siyakhuleka ke Msindisi wethu ukuthi ulondoloze imizi yethu, ulondoloze Nkosi nakho konke siphe khona Nkosi, usigcinele khona. Gcine nabantwana bethu Nkosi, gcine nabazali bethu, benzele umusa somandla ukuthi bonke baphile ngokungcwele. Ugcine ibandla lakho Nkosi, ulondoloze ngoba sesithembe yona leyo nto ukuthi wena Nkosi Jesu oqalile umsebenzi uyakufeza kuze kube usuku lokubuya kwakho. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.